igama lami ngumlondo kaMkhize, ngu-director at Ubuntu Bethu Eggs. Ubuntu Bethu Eggs is a poultry farm. Sikhipha amaqanda okudliwa hayi lawa achaniselayo. Sisesigodini sase-Engoleleni eMthwalume. Esigodini sase-Engoleleni uhamba ngasemthinsini, uyadlula ngasemthinsini emthinsini police station ngokomgaqo, ufike ezansi eMamsini uthatha u-right. Ake singene sibone. Ubuntu Bethu Eggs waqhamuka ngendlela engangayilindele nami. Waqhamuka ngise-university ngifunde eMangosuthu kuthiwa senza ama-business plans. Ngathi mengibheka ukuthi i-business plan yiphi engizoyenza engizopresenta ngayo, ngahlangana nayo leli business ku-Google. Ngavele ngathola i-interest, ngathi mengipresenta ngalo, ngafunda ngalo, lavele langijova, vele kube la ekhaya vele ke kunomlando ukufama. So langijova, angiphindanga ngabuyela emumva. Kwakusuka kwami ukuqala kwalo ukulithanda ukuliqala kwawukuthi nje umuntu uyaqhubeka nayo kuze kube manje. Ngikhula bengingane efisa ukuba usomabhizinisi, ngaqala ukudayisa at the age of 14, 13 ngisase primary. Ngidayisa umazambane, ngidayisa ama-airtime, ngidayisela umphakathi. Kwawukuthi ngangazi ukuthi ngifuna uba yini bese ngimdala, kodwa into engangiyazi ukuthi ngifuna ukwenza imali, ukuthi kanjani ngangayazi. Kwakungisiza ukuthi ngibe e-university ngenza i-course ngalo, ngahlangana nayo le business. Ngase ukuthi ke nayi into engifuna ukuthi ngiyenze, ngibe busy ngayo. Ubuntu Bethu angazi ngingathini, igama elangisukela nje, elangisukela ngihleli ngicabanga sengifuna ukuregister inkampani. Ngicabanga ubumina, ngicabanga ekhaya, indlela esiyiyona nogogo, indlela abayiyona no-auntie, indlela abayiyona nendlela abangisize ngayo. Lasiqhamukako ubuntu la ngisuka khona, ngathini ubuntu la ngisuka khona, lasiqhamuka kanjalo ke igama. Ukuqala kwalo adona la ngasizwe ekhaya, ngisizwe kakhulu ngize ngibilana manje basangisiza i-support engiyithole kubona, ngoba ukuqala angiqalanga ngaba nezinkukhu, ngaqala ngibeka umbono ekhaya ukuthi ngifuna ukwenza into kanje. Babe sebengibonisa nabo bethi hayi yazi yenze njani, why ungaqala uthenga amaqanda emaplazini. Ngase ngiqala kanjalo ke banginika imali, bahlanganise ekhaya banginika imali, ngaqala ngahamba ngathenga amaqanda emaplazini ngadayisa. Kwakusekubuhlungu kobuntu bethu ngo-2016 kodwa ngawuregister ngo-2017 formally. Maningi ama-challenges engibhekane nawo, because ngathini ama-finances noma i-funding munganayo imali yokuthi ukwazi ukuthi ulimaintain ibhizinisi, kuba nzima ukuthi uliphushe, kuba nzima ukuthi usebenze. But kwahamba ngihambisa isicelo sami la ka-agriculture eMzumbe la eNhlabamkhosi, ngabahambisela, ngabanika i-business plan, ngabanika yonke into, abathi nangu mina ngenza nje, ngisuka kuphi, bayithatha. Mase kuyithatheni kwami ngakhohlwa, ngayithetha hayi ngiyamisile mhlawumbe sebekhohliwe. Wathi 2019 2020 bangifona bathi i-business nami i-proposal yami approve. Ngase ngithola i-funding from u-Department of Agriculture. Ngithe ngithola ngathola inkukhu ezu-2000, i-structure ne-feed nokubiyeleka ke. Ila ngaqola ngathola khona ngathini indlela ukuthi ngiqale ngibe la ngikhona njengamanje. Base benginika u-2000 layers inkukhu ezu-2000. Ngase ngiyikhulela ke mina ngoba sebenginikele uhulumeni usedlala indima yakhe. Ngale nami sengiyikhulela from 2000 ngaku 4000 layers, from 4000 to 6000 layers. Namhlanje Ubuntu Bethu started from ama-layers awu-10, namhlanje sihleli ku-6400 layers. Ubani sibonile nje structure singezansi, umsebenzi wala ekhaya okhule from u-2000 layers ngawunika khona u-Department of Agriculture. Asiyikhulisa inkukhu, into esenzayo thina sithenga ama-point of lays. Inkukhu sezizozalela amaqanda at 18 weeks. Sithenge from another farm ozikhulisayo, sizilethe la eplazini, from la eplazini mase zisibekela amaqanda at 19 weeks or 20 weeks. And then amaqanda ethu siwadayisela i-informal market, asikabi ne-formal market, nabantu basemphakathini nama-resellers. And then bona bayadayisa ke, badayisela amanye ama-customers abo.
umphakathi wakhona eNguleleni, umphakathi waseMthwalume at large bangisupporta kakhulu. Even nabo kufika ama-Ethiopians nawo iwona abantu abafika bezothatha bezongisupport. Balo semzumbe ngayini ngaphandle kwabo Nkosi yami, nabo balekelelile. Ngonyaka odlule bangilekelela ngefeed yenyanga yonke la ekhaya ke ifeed isebenzisa amasaka awu-19 ngosuku o-50 kg. Ngenyanga sebenzisa amasaka awu-608. uMasipala wakwazi ukuthi angilekelele ngamasaka awu-300 last year. I-farming inzima but don't give up. Don't give up. Ungasabi ukuza kwabantu abanjengathi njengoba nami ngangasabi kuya abantu ababesekule izinga. Mina eminyango ngivulelekile la kubuntu bethu for anyone ofunayo ukuqala noma for anyone okhona ebhizinisini ofuna izuleko, ofuna imarket, ofuna ukukhula nokuthola experience. I'm available. Akukho kutheni but ngaphandle ukuthi unga give up because if you give up angeke ugcine ufike noma ufeza iphupho lakho. Sisupplier khona la eMthwalume uMzumbe eThuthwini and then siphinde sihambe so supplier eMabhek. Yila sigcina khona ngekwe supply esinayo yamaqanda. Asikwazi ukudlula kwenye indawo because amaqanda ethu mancane, imarket ivulelekile inkulu. Ingakho ngifisa sengathi singaba baningane esikhona la eMthwalume esingakwazi ukuthi babe ezingeni leli nami engikulona okwamanje kuze sizokwazi ukuthi siwaphusha amaqanda eMthwalume la koMabhek size sifikele nakoThekwini ngoba imarket ikhona. Ayidona la ikhona imarket, kushoda abantu abakhiqiza amaqanda. Ngitholakala enambeni yami u-078 937 6425. Mungangitholi via i-call because nenkinga la ye-network uyakwazi ukuthola ku-Wi-Fi ku-WhatsApp kuyona leyo number u-078 937 6425.